Isigubhu mkhulu sifakwa amafutha ezilwane. Yeah. Sifakwa amathambo. Njoba uthi ibhodleleni kunenzika. Yebo. Kufakwa impande. Impande. Lezi kuphela umehluko esigujini ke kodwa kuyinto eyodwa. Uma ngikhanda isigubhu ngikhanda ibhodlela zonke induku esesigujini ngayifaka ebhodleleni kodwa ngizofaka ezincane kancane nebhodlela. Yebo, esigubhini ngizofaka ukuthi xaxa. Ophondweni ngizofaka ukuthi xaxa. Okhambeni lo lweplastic ngizofaka ukuthi xaxa uma ngifaka lapho. Ake ngitsheleke imfihlo omkhulu. Yeah. Yabona namhlanje ngidedela imfihlo. Isigubhu omkhulu siyadlula ethuneni. Hey, siyadlula emanzini. Mhlambe omunye umuntu uzobuza ukuthi kungabe lezi gubhu lezi zehlukene yini esinjani esizodlula ethuneni noma yonke into eyisigubhu ekuthiwa izodonsa izodlula ethuneni. Akuzozonke edlula ethuneni. Angizazi futhi uma ngabe usinikezwe izinyanga ngeke engazi nokuthi sidlule kuphi. Kodwa sengiveza mina imfihlo. Isigubhu siyadlula ethuneni, siyadlula emanzini, siyadlula olwandle. Siyadlula kwinhlukanandlela nebhodlela mkhulu. Liyadlula ethuneni, liyadlula emanzini, liyadlula olwandle, liyadlula kwinhlukanandlela. Ngathi manje liyavuswa kanjalo nophondo. Luyadlula ethuneni, luyadlula kwinhlukanandlela, luyadlula olwandle, luyadlula emanzini, luyadlula lapho lofuswa khona kanje kanye nani nokhamba. Ingakho ngithi mina inyango suke ithi uthi mfoka Khoza wathi isigubhu nebhodlela into eyothi besithi hayi isigubhu sijulile ayiphendula ngalutho. Kuyafana ubabona behlola kangaka nje nako TikTok nako YouTube. Bahlola ngamabhodlela igqaba engaka abayinikezwa kwathiwa bahambe boyigcaba beyifaka egazini. Noma inyanga yathatha isigubhu ngesikhathi ikhanda lento le yasithatha afika sigqibe ethuneni. Uma ubuya wena uzofela ukupotshozele lapha wena waza unalwazi ubona noqeqebulo uyahlola kanti sekuvuswe umoya othile usune spoke phela. Uyazi ukuthi omunye umuntu mfoka Khoza uzoba nentshisekelo yokwazi ukuthi esinjani lesi esidlule ethuneni ngabe mhlambe yilesi ekuthiwa esenhlanhla yilesi ekuthiwa esomcebo yilesi mhlambe sokuhlola esinjani noma isiphi mkhulu isigubhu singadlula ethuneni esenza into ethile singadlula kwinhlukanandlela singadlula emanzini singadlula olwandle uyabo singadlula lapho kuphithizela khona ini na abantu yini ke nebhodlela futhi liyakwenza lokho nophondo uyagqiba zonke lezi indawo lezi uma uthanda kuya ngokuthi ufuna ukuvusa ini kanjani. Ingakho ngisamile mina ngithi isigubhu nebhodlela into eyodwa okusho ukuthi umfundisi lo onamafutha lawa abawasebenzisa emabandleni kuthiwa yini lamafutha ama-magic oil emabandleni zigubhu lezo yemadoda amafutha laba owathola bewafake sebwabrandile bafaka amagama beze bewaqamba amagama ezinye izinyanga zibe igxeke igubhu kushuthi kufanele ukuthi wena uma ukhanda lamabhodlela ufaka lamafutha ufanele ukuthi ukhanda isigubhu esincane isigujana okusho ukuthi zonke lezinyanga lezi ezinika abantu amabhodlela babaniki isigujana ingoba sebeyazi ukuthi babaleka nga kodwa kuyenzeka futhi bona laba babebanikeza izigujana uthola ukuthi unento yakhethile ayidlulise emanzini ayidlulise olwandle wabe sezomchathazela usebrandile kahle ibhodlela lakhe leli selinegama seliya trend ukuthi hawu kuya trend isigubhu esincane lesi isigujana I was so good,